ukuthi umntwana wakho kodwa manje umntwana usufike emhlabeni ngiyabona ukuthi umntwana akusiwa lalela lengane wazi kahle ngane bengenzela everything lengane bengiyithanda isondele inhliziyo yakho ukuthi angikutshele yona nje ngibonga ngayo ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho beyisonzana kakhulu yona nje ngibonga ngayo Sanele ngicela understand. Yazi kuthini ke ngicela ke ngoba usuvetena wakhetha ukuthi ulanda amakhamera akho ulanda yonke into yakho ngicela uqoqa yonke into yakho uphuma uphele empelweni yami uphuma uphele endlini angifuni ukuphinde ngibone angifuni ukuthi ngihlanganise nawe It's in any episode of Lapho Lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel silungisa umjolo igama lami ngingudlala Matifana also known as the next biggest thing in South uyazi ukuthi once wangibona nje ku screen sakho sesikhona so lungisa indaba ezisinta wena kanjalo nopartner wakho mhlambe nawe ke unenkinga ongafisa sikulungisele yona email umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com don't forget to search find and follow umjolo. We do have our Facebook page ungangilandele udlala Matifana ethi ngihlala phansi ikhumbuzo ukuthi this show is proudly sponsored by UXBet. You can register in bet using our promo code umjolo. Ngangiboni ngithuka ngithe ngiyahlala la ihlalo sami sanyakaza so bengithi sifuna ukungigina celeni kwami khona usise sinayo njengamanje so khuluma naye just to find out ukuthi yini embeka la nanodaba lakho ukuthi ngihamba kanjani Tadewe sawubona Ngiyaphila bhuti njani I know ngimose siyajabula ukuthi ube nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe siqale iqaleni ubani sinayo igama mina ngingubuhle ngokamhlongo sibongo sami Buhle Mhlongo Yes bhuti ngibeka lana namhlanje So bhuti into lengibeka lana namuhla ukuthi ngithandzana nemfola umfo wakaZulu so manje sesinesikhathi leside sithandzana tonke into ihamba kahle kodwa manje bhuti into lesifike ingicaka bhuti ukuthi sesihambisana nemntwana bhuti so manje bhuti lo mntwana ngiyambona lo mntwana ukuthi akusiwa kaZulu manje lo mntwana bhuti so lento ngiphatha kabi lo mntwana we-ex yami lona ex yami lengihlangene naye ngaphambi kokuthi ngithandzane naye umfowabo kaZulu so bhuti ngicela lihlele ukuthi into angisita ukuthi ngatise ngikhona ukutshela uZulu ngenzaba yekuthi umphana akusiwa wakhe because angeke ngikhone ukumtshela ngedwa kangehlula imake why usho ukuthi umntwana akusiyona wakhe ngiyazi ukuthi kuthiwa ingane yazo umzali khona mhlambe okwenzeka noma obonayo ukuthi ayingeka kuyona ingane yabafo cha umntwana ngiyambona nje ngokubuka kwemihlo wami kusilo mfana akusiwa kaZulu lo mntwana lo akafani naye inhlobo akafani naye isitalo lo mntwana nekuthi ke noma ngimthakazela phela masakhala ngalesibongo sakaZulu kuba ngathi ngimjovile ukhala kakhulu ngaqala kanti ke mangibita lesa kaDlamini lesale ex yami uyaphola phola athi kwehlumoyo uyabona manje ke bona ukuthi kunevole shaya imandi la lo mntwana chaza kona ukuthi akasiwa kaZulu akasiwa kaMageba lemvu yangihlukumeta ngoba akafani naye futhi kanjalo nje sidalo manje wena uthe uthandana nobafo kaZulu boqhubeka kaDlamini take me through cha bengaqhubeki kaDlamini kodwa into le yentekile ukuthi ngihlukana naDlamini mina nje shothi fast ngijola naZulu shothi ngifike kaZulu vele sengithethwele sisu senginaso manje ke mina ngimlebeka ngadi ukuthi sengithethwele shothi nje ngikubekisa ngasho ukuthi ngifike kaZulu kuna 1 month pregnant mina ngifike ngilala naZulu nje ngize ngiyadethwala ngitshela ukuthi vele ngimithe umntwana wakaZulu kanti cha ngineliphutha umntwana walemva lapho ngiqhamuka khona ngiyezwa ukuthi abafani futhi ufuna ukumtshela iqiniso but injani relationship yengane yakho naye ke lo muntu ofuna ukumazisa ukuthi ingane akusiyona yakhe hayi i-relationship nayo ayisile sonzilele kakhulu ngoba ababhondi kahle akukho lokuhlangana ukuthi ngibabe nemntwana kanti noma ngimthwele nje beka sinakafika tomdlalisa la siswini anganyakade umfana yabo ukuthi umfana akadlalisa ngoba wakhe esiswini ukuthi uyajabula phela kodwa nje lo wami bekangakwendi lo ngiyo lemfo legcina yangisolisa ukuthi hayi labantu ngeke ngigadi abahlobani kuthatha isibindi ukuthi uwenze lento ofuna ukuyenza njengamanje yini we-expective ukuthi aqhubeke ubafo nawe amukele iqiniso noma mhlambe uthi noma ngenzeka noma yini kodwa kufanele alazi iqiniso eqinisweni lonke ngiexpectha noma yini lengenteka cause angifuni ukudlala ngaye angifuni kumele aslima cause Zulu mina ngiyamthanda ngifuna ukuthi lo mntwana mangabe kuthiwa uyaqhubeka uyamondla uyamkhulisa amondle ngeliqiniso laladiko
futhi ngifuna kuya ngiqiniso ukuthi athi ukuthi akusinhloso angakwendi lento ngenhloso so ngifuna kusilo mfana kaMondla amondle athi ukuthi akusiwe engadi yakhe noma ke asekuta decide na kuthonda njani kodwa mina bengakafisi ukuthi sihlukane that's why ngifuna ukuthi iqiniso ngisheshe ngimtshele ashesha ladi iqiniso ngendzaba yalomntwana kumelazi ukuthi awuchithanga angichithanga ngisuke naso emva le kaDlamini lapho ngiqhamuka khona yo I know kunzinyana ke namhlanje mbukeli kodwa ke asisilinde iqhawe lize la sizokhuluma nalo sizwe ukuthi le ndaba lizoyetshisa kanjani hlala la ukhona sizwe iside layo nanokuthi nje le ndaba engaka lizoyamukela kanjani ungayindawo uhlale nje mfethu laphansi ukhululeke hamba mfethu hamba kahle bhuti unjani qondile mfethu nginekingane encane nje mfethu sure angazi noma uyabona ukuthi umuntu wakho uyagodola lana mfethu hayi kona ngiyabona ukuthi aseqala ukuba nomoya so ayikho into ongayenza kunankinga ngamboleka yami kwami mina fela ngigodola awunankinga akunankinga hayi mnike mntaka Thank you. Asibonge. Hamba kahle ke mfethu. Hayi no akufana. Hayi yonke iqondile mfethu. Ngikubizela mfethu namhlanje ngoba usisi ubecela ukuthi sizokhuluma nawe. But before nje sikhulume ngani noma nikhulume nobabili ngifuna nje ukuzwa iside lakho le relationship because sengikhulumile naye. Mfethu umuntu wesifazane lo othandana naye. Ungamchaza kanjani nje unjani kuwena? Hayi bafo nje manje ukutshela nje iqiniso hayi kumina nje umuntu nje right kakhulu sure umuntu onomoya ophansi umuntu onenhliziyo enhle umuntu ongihloniphayo umuntu owaziyo nje ukuyivaluation technique yami yena as umuntu wesilisa sure mengabe kwenzeka niba nezinkinga ke mhlambe nizilungisa kanjani izinkinga zenu nobabili niyahlala phansi nikhulume niphume nesixazululo noma nokubiza omunye umuntu njengoba kwenzekile namhlanje nabiza mina as umuntu wesithathu makwenzekile saba nenkinga ukuthi mhlawumbe kuyaye kuwe nokuthi inkinga kanjani lezi mhlawumbe sibe nazo ngaso sikhathi kodwa nje mhlawumbe ngokujwayelekile emasini enkinga siyahlele phansi njengabantu ababili abasemhlelaneni sikhulumisane sibone ukuthi inkinga ikuphi nokuthi sikuphi isixazululo le nkinga leyo sekushayana nokuthi inkinga ayifani ngayilingana ukuthi inkinga kanjani yeah ngokubheka nje kwakho noma ngokubuka kwakho istate se-relationship yenu njengamanje sime kuphi istage hayi no umntaka ngakutshela nje iqiniso istage angithi nje ubudlelwane bethu right kakhulu affected ayikho inkinga ekhona ayikho mhlawumbe into engathi ngiyisola mhlawumbe wrong yonke into ihamba kahle hleli nge-order yeah but namhlanje mfethu ukubizile la wathi woza la cause khona inkinga ekhona shuthi wena ngokubuka kwakho ubona yonke into ihamba kahle inkinga ingekho hayi mina ngakwelami iside impela ngizothi ikhamba kahle okay dadewethu usefikile kubafu ubona yonke into ihamba kahle usethi-ke awuke umtshele wena ukuthi yini lento oyibona inkinga phakathi kwenu mase niyazama ukuthi niyilungise uyena ungakhuluma naye Sanele ngiyathemba uyaphila ngiyaphila manjani ngiyaxolisa ukuthi ngikubide ngendlela engajwayeleki futhi ngendlela engalindeleki nana nje la sikhona khona kodwa ke Sanele indlela ngikubitele yona ukuthi ngifisa ukuxoxa nawe yeah indaba lekufubitela naSanele ijulile futhi iyangihlukumeza emoyeni nasemphefumulweni Sanele. Futhi noma uthi yahlukumeza emphefumulweni nasemphefumulweni ihlukumeza ndlela mhlawumbe into emalanani le. Because phela ngiyakwazi ukuthi umuntu onjani. Cha Sanele kunzima kukho lula ukuthi ngakhuluma kodwa ke Sanele njengoba ngitilela vele ngitele kona nathi ndakwatisa ngalenzaba Sanele. Yazi nobuhle uyangidivida mawuthi kunzima manje nami sokwenza kube nzima la kumina ukuthi ngi-understand ukuthi ikahle kahle yini lenzima phakathi kwethu. Angithi yakhumbula Sanele mase kuqala kuThanzania? Yeah ngiyakhumbula. Ngakutshela Sanele nge-ex yami muzi lebeka ngihlukumeza nje ngakutshela ngayo. Yeah ngiyakhumbula ngitshela ngayo. Yeah Sanele sase siyajula ke siyathandana ke ngakhulelwa Sanele. Kwafika isikhathi sokuthi sale ngitala umfana wakho Sanele ngithi nemfana mina nawe Sanele.
ngicela ngiphindela futhi. Ngithi Sanele kwafika isikhathi sokuthi ngikhulele Sanele ngikhulele umntwana wakho. Ya ngiyakhumbula ya. Yeah, sawa nema good memories. Ya. Yonke into yahamba kahle Sanele until umntwana aze afike emhlabeni. Ya. Sanele. Kodwa manje Kwangijabulisa futhi ukuthi umntwana wokuqala ngqa empilweni yami wafika nginomuntu ofana nawe empilweni yami. Lokho nje kusho likhulu kumina ukuthi sikwazile ukuyihamba le ndlela kwaze kwaba uNkulunkulu asiphosisa ngokuthi sibe nomntwana emhlabeni. Yeah, Sanele nami Kodwa-ke manje sekuthanda ukungilahlekela ukuthi manje ngathi khona lento ekhona ekudlayo kodwa manje mina ngazi ukuthi yini. Kodwa futhi kungiphatha kabi ukuthi khonto engakuphethe kahle kubeni mina nawe sithandana. Kahle yini ofuna ukuyisho mpela? Sanele ukuthi le ngane yethu iyangicaka manje. Njela Khona lengayiconza ngathi Sanele akusefanele ngithini. Ngiphathwa inhloko ngiva ngishiselwa ngumtimba Sanele ngathi ngakutshela kanjani. Hayi uyangidida ngempela nobuhle yazi mhlawumbe ngicabanga ukuthi ngisena ungitshela straight ukuthi kahle yini le yenza lapha. Mhlawumbe nami ngizokwazi ukuthi mhlawumbe nami ngihile mhlawumbe because phela manje nami kahle angisekho right because manje ngiyabona ukuthi khona lento ekhona kodwa manje futhi awufuni ukuphumela obala ukuthi yini kahle kwenzakalani ngempela. Sanele yathi ngiyakuthanda futhi ngiyakukhathalela anginayo inhloso yokuvusa buhlungu. Ngiyakwazi lokho. Yazi sona isikhathi sengisichithile nawe ngicabanga ukuthi njengamanje ngiyaqala ukubona ungale ndlela eyiyona ngazi ngempela noma mhlambe amehlambi ngiyakholwa noma ngwakholwa kodwa nje konke engayithuli ngawe kahle nobuhle kwenzakalani. Sanele inkinga ukuthi lana yini ngake ufuna ungitshela yona. Sanele ingane yethu le akusiyona yakho. Akusiyona yami. Usho ukuthini umuntu akusiyona yami? Kunjalo Sanele ngiyaxolisa kodwa beke ngaqonda kodwa Sanele ngiyabona kusomthanda kusiwa angifuni ukufihlela iqiniso. Kunjalo kanjani mangesiyena yamphoka kabani? Muzi Sanele ex yami ngakutshela ke masacala kuThanzania Sanele. Umuzi uhlangana nabe umuzi wena? Cha sesingaqhamuka nasemuva. Emuva kumuzi Sanele nami mfo bengayadi le beke ngalinzeli futhi kodwa ngiyabona lo mfana ukuthi akusiwa kaZulu. Wena obuhle. Manje yona yonke into ngoba ungitshela ukuthi mina mangisuke ngingekho la ngemsebenzini ngiyosebenzela wena. Wena uyasala la endlini ufaka umuzi bakho la. Cha Magebe. Uyayiphambatisa le mfa kusiko kanjani? Kanjani? Ngiyakutshela nje ukuthi sisizo ngaqhamuka nasemuva kumuzi. Lokuchaza ukuthi umntwana wakaDlamini. Umuzi wani ngoba wena umuzi sowahlona kudala naye. Wena umuntu othanda naye uthanda nomuzi nomthanda nami. Ngahlukana namuzi. Ungena umuzi la. Muzi ungena ukuthi ngingenela le relationship ngijola nawe sisu sengivele samuzi nginaso kodwa nami mfo bengangacapheleleyo. Mfo bengangacapheleleyo Sanele. Uqapheleni. Shuthi buvele samthanda le muzi. Cha, angithandi muzi. Shuthi buvele usaqhubeka nayo. Sanele ngicela ungilalele ukuthi ngithini. Ngilalela ukuthini? Ngilalela amanyala ungitshela wona. Iphutha Sanele. Iphutha lani? Lokuthi wena uhambile wayovula amathango ovula indlela ushiya mina la endlini ngikhona la endlini emva kwento ey'ngaka mana emva kwento ey'ngaka engikwenzele zona ngikuthathe ngikufundisa ey'koleni ey'phambili ngikukhokhele yonke into into zokugqoka ugqoka mina ukudla even nakini ngiyasupport. Sanele ndlela ngibongayo indlela wena ukuthi ulade iqiniso. Iwona tanki lo. Okay Sanele kufanele into njani? Ukhosi mfana kwabantu modle. Yazi ukuthini? Ngicela uhlukane uphume empilweni yami yazi. Angisakuthembi. Bengikuthanda kodwa Sanele ngixoxile ngawo. Yes. Bengizama kuba neqiniso kuwe, bengizama kuba honest. Ngicela lalela. Ngicela ungilinde mangikhuluma ngangena emlomeni. Suka namhlanje yazi. Ngoba usuyikhomisela ukuthi umuntu onjani, umuntu ongathembekile. Wena ngicabanga ukuthi uthando lami awusaldeserve. Ngicela ke ungenzele into eyodwa yazi. Ngicela ushiye yonke into engakuthengela yona. Uqoqe wonke amasakana akho uphuma uphele le ndlela. Uyangixosha? Ngiyaqosha ke. Uyangixosha Sanele? Yebo. Ungixosha kanjani? Ngicela ngingawufila kanjani lokho? Ngena uzohamba into yakho.
Sonele ngitshela iqiniso nje bengasinhloso yami ukuthi ngivise ebuhlungu bengasinhloso yami ukuthi lo mntwana abe wadlamini. Iqiniso lani? Nami ngitshela ukuthi umntwana wakho kufanele ufike emhlabeni ngiyabona ukuthi umntwana akusiwa. Lalela. Lengane wazi kahle ngane bengenzela everything. Lengane bengiyithanda isondele inhliziyo yami. Ukuthi angikutshele. Yona nje ngibonga ngayo. Ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho beyisonzana kakhulu. Yona nje ngibonga ngayo. Sanele ngicela understand. Yazi kuthini ke ngicela ke ngoba usuvetena wakhetha ukuthi ulanda amakhamera akho ulanda yonke into yakho ngicela uqoqe yonke into yakho uphuma uphele empelweni yami uphuma uphele endlini angifuni ukuphinde ngibone angifunyele ukuthi uzophinda ngihlanganise nawe. Uyangizwa noma uhle ngithini? Awusangifundisa Uyangizwa ngithini kuwena? Uyangizwa ngithini na? Bafu Ngicela uwenze ngale ndlela ekutshela ngayo. bafu ngiyazi ukuthi inhliziyo yakhe ibuhlungu njengamanje but aweke ukuthi lo muntu ukutshela iqiniso ngoba ethi usuke ingane eseno 1 month ekhulelwe weza kuwena wafike wayitshela ukuthi ingane yakho kanti yangale not ukuthi mhlawumbe uphumile wayo cheat. Cha kodwa bafuna uyasho wafike wayitshela ukuthi ingane yami. Futhi sonke lesikhathi mina ngihleli nengane la endlini ngathi uthi ingane yami ngize ngiyayithatha ngisekhaya ngiyoyenzela amasiko kimi. Futhi yonke lento le kahle silini kwenziwa mina isilima bafusho njalo. Ngisho ukuthi mina okungcono ukuthi ukutshela iqiniso cabanga ube kuthiwa mhlawumbe uyitholile lento wangakutshela iqiniso waqhubeka waloko wena uyitshela ukuthi ingane yakho kanti akusiyona. Kodwa kulungileke bafike iqiniso noma kuthiwa yini kodwa mina isinqumo sengisithathile usengamkhipha empelweni yami naye futhi lengane akayibonele ahambe kwabayo wangempela ngoba kuyacaca ukuthi esikhundle futhi njengoba ukhuluma ngeqiniso nje iqiniso kodwa isilimo mina. Sanele sholo understand wena ukuthi lento le understand. Ufuna iqiniso. Ukuthini ukuthi isifebe uthini? Understand. Ungithi ngesifebe mina. After all ihleli nayo ngaba honest kuwe. Uyingane. Yini lento yenzayo ibizwa ngani? Ufuna ngithini ngishaye izandla ngijabule ngikikize ngisina ingoma ukuthi wena uyangiphingela le ndini. Uyacheata. Wena usutshela iqiniso futhi awusiwe kusida wena. Bekufanele ukuthi kukuyekele lo mthanda umondla umkhulisa. Manje umkhulisa uyangifuna. Yekela uphuma empelweni yami uhambe. Ungaphinde nje ube khona into ehlanganisa mina nawe. Njengoba uthi nje ufuna ukuphuma ngicela nje ungiphumele uhambe nje ubona abanye bakhona abanye ingane yami ngiyamuzi ngimithe ngoba ngithanda ngicabanga ukuthi ngifuna sihlale la sini sami ngoba mina ngathi kahle ukuthi ngasho angathi uyangitshela manje uthi akuyona yami ufuna ngithini nokuthi Yo instead engabe uyabonga kodwa appreciate. Cha kulungile. Bafu lo muntu ngiyacela nje angiphumele empilweni yami. Ngicabanga ukuthi maningi abantu engingabathola aba right naba serious naba neqiniso empilweni. Instead uthi ngispend isikhathi sami nomuntu kanje. Njena mina bengizama ukutshela iqiniso kwenzama konke abuntu buwe. Uyayibona njani? Ngena ubuntu mina ngitshela amaqiniso. Ubuntu kwena mina ngibona ubuntu. Awuthi ubuntu lo. Uyaqhubeka ukuza ngesifebe. Sanele. Kanti lento yenzayo ibizwa ngani? Hayi uyinja wena. Okay kulungile ngiyabonga. Inje ibona enye njalo kulungile kodwa ke usuphumele empelweni yami ngicela nje ungaphinde ungifonele futhi ungaphinde uWhatsApp ungaphinde wenzini. Iphelela lapho ngoba usuyikhomisile ukuthi uyinhloboni ngapenda. So bafo awufuni ukuyetshisa lento uyamkhipha empilweni yakho. Bafo abona nje bafo mase ngithi ngizama ukuyetshisa futhi ngavele mhlambe kwa mina ngicela ngimele inhliziyo ngifuna nje aphume athathe yona lengane le ayikubaboya bangempela. Bawashuthi isilimo mina. Dadewethu siqala ishonke ngikubuzile ukuthi i-outcome oyilindele yini wathi ulindele noma yini ngabe le ndlela ubafa afike iyona dadwe uyilindele ukuthi mezwa le ndaba uzothi nihlukana noma uphume kuyena. Eqinisweni bengilinzele futhi ukuthi angaqoda vele adinwe kodwa bengingathi ukuthi angabahlata kangaka sengaze ukuthi afike lapho sangithiwa khona angibide ngesifebe lo muntu ngithole naye for almost 1 year and 5 months akaze zangithuke solo right sevana solo kodwa ke manje ke nami sengimcacisele ke siphefo saleni ukuthi yini ayikho into ngayenda kona kubhlungu nebe ngisizama kulungisa timvo ngendlela lengiyo bengafuni ukumgqilada ukuthi akhusa umntwana lo ngasingadi yakhe akhusa umntwana ngenhloso athi ukuthi lo mntwana akusiye wakhe kodwa amkhulise ngoba naku uthanza mina kodwa ke sekubonakele ukuthi naye ungithanza kwakhe kuhamba kujubeke khona. Manje uzokwenza njani ngomntwana uzomusa kubaba wakho ngempela noma uzozinakekela wena yena because ngizwe ngathi relationship yakho nalo wabhude ayiphelanga kahle.
as much as ngaphelanga kahle kodwa ke umfana kufanele lati imuva lakhe ayikho indlela ngidayenda ngidamkhulisa umfana ngekwami kodwa ke fanele nababa wakhe naye athi ukuthi usekukhona manje yena ubungakamtsheli ukuthi ingane yakhe cha bengisakamtsheli ngoba bengisathuse ngilokuthi ngisediscover ngilokuthi akusiya kaZulu awudingi ma-DNA ukuze ube ne-show ukuthi akuyona ingane kababa u-right lento ekutshelayo ukuthi akuyona ingane yakhe iyona uyitshela kanjani eyangitshela yona lento le ngitshela kodwa-ke i-DNA test sengaba isiciniseko nje sekuthi vele ungadi-ke ukuthi yena bhuti utayibona kanjani ngala so wena bafa awufuni nanokuthi mhlawumpe kuze kube khona i-chance ye-DNA noma lento ayishoyo usisi uyayikholwa noma uthi hayi ngeke asenze i-DNA niyiphruve lento cha bafana ngicabanga ukuthi isidingo se-DNA asisekho nje kwayikhona nje lokho yabona nje sengivele ngaphuma nje nasakubeni mina ngicabanga ukuthi isidingo sokuthi kwenziwe libofuzo la mina ngisasiboni ngoba vele iqiniso selithe ba yabona so manje isikhathi sokumoshana nemali siya kodokotela sithi senza ama-DNA asisekho vele njengamanje yabona so nje ngicabanga ukuthi nje lento nje manje nje aqhubeke nempilo yakhe nami ngiqhubeke nempilo yami mhlambe ngenhlanhla uNkulunkulu uzohambela ngakumina mhlambe ngimthole umuntu ozokwazi ukuthi angenze iqiniso empilweni futhi angithande ngale ndlela nami ngizomthanda ngayo yani yeah angazi ngizothini angazi ngiyiphethe kanjani le episode because it's too much ubafo ubungenze njani kule situation usisi ubuzomtshela umuntu wakho ngale ndaba mhlambe nawe uhleli nendaba ekanje uyafisa ukuyixoxa noma unezinye inkinga umjolo show@gmail.com email address leyo okusebenzisayo ukuze wena ube la uyayisebenzisa futhi leyo email address uma ukuthi ufuna ukukhanyisa nathi hlala matifane@gmail.com nabo ungidinga nje u-DJ noma u-MC makhohlwa ukusubscribe awulike ushare i-channel yethu nasey'nkundleni zokuxhumana sikhona Facebook umjolo official page yethu uzayibona nje ino-1 something million followers bangilandela ukudlala matifana sibonga kakhulu ukubuka kwakho